Lo mfowethu okuthiwa uScott Maphuma angiqali ukubona abantu bekhalaza kanje ngaye. Kukaningi ngezwa bekhalaza bethi uyithwele, bebeka nje konke lokhu abangakubeka okwezici kuyena. Nami-ke ngokuthi-ke ngike ngiwabona amanye amavidiyo akhe ngike ngiyibone lento abantu abasuke bekhuluma ngayo. Kodwa-ke mina uma ngisuke ngibuka isimo umuntu abasuke bemjaja ngaso, ngiye ngithathe uhlangothi lakhe kwesinye isikhathi ngibe uyena ngifuna ukuzwa ukuthi lento asuke yenza usuke yenziswa yini. Uyazi ukuthi kahle hle singabantu sonke siney'nsuku futhi singabantu sinjalo nje, inhliziyo bafethu nengqondo ine-limit, inala ehambe igcine khona, uthole ukuthi i-limit yakhona nje ayisadluli. Uyazi kunesikhathi la khona uzizwa khona kwanawe nje ukuthi awufuni ukukhuluma, yabona. Kodwa uthole ukuthi ngaleso sikhathi leso omunye umuntu akayicabangi leyo nto leyo, uzovele efuna ukuxoxisa khona kunjalo. Awucabangi-ke umuntu kade esi-stage ephefoma, useyasuka lapho uyikhathalela akananhliziyo ufuna ukuyophumula, ethi uyehla nje stage uselindwe izintatheli zifuna ukum-interview. Awucabange leyo nto ukuthi kuhlungu kanjani lo muntu lona yena esathi ufuna nje ukuyophumula, kodwa manje kuzintatheli noxhaxha lemibuzo. Ngiye ngiyibuke kwanami nje lento lena ukuthi uyazi ukuthi mina ngendlela imibuzo enginyanya ngayo, umuntu ngimtshela yisuka nje mayezongibuza imibuzo, esangibuza umbuzo wokuqala ngimtshele umuntu ukuthi mina imibuzo-ke angizwani nayo, ngoba ngiye ngimangala ukuthi kungani noma yini esuke ithinta impilo yami kufanele ngiyichazele yena.